Nenda. application. Mara bengicabanga ukuthi ngifuna ukushaya iranda lapha e-Israel ngisafuna ukucheck ukuthi iphi imoto engayiqualifyela cause kumele ngiyolungisa i-bank statement ne-3 month payslip. Baba ngumsindo angisakuzwa cabanga. Ngithi bengimele ngiyolungisa i-3 months bank statement photocopy ID and then bese ngiza ne-payslip cause ngifuna ukushaya around ngale e-Israel. Oh. Ukuphi nendawo? Ngise-Pine Town. Pine Town. Sekudeni. Sekudeni wena kanti ukuphi? Davidson. Anginankinga phela imoto ziyafika eGoli eDavidson. Ya ngiseGoli phela. Yazi bengingaphi ngitshela mphathi. Unithi usayilokhuza bo nje izinto zami zithe ukuthi kuba nzinyane. Hello? Uyangizwa? Ibla? Yayizona. Le? Ya ngifuna ukuthengela umshana wami imoto dadewethu yazi. Saba. Buya la wona. Zokuthengela imoto kanjani manje imoto ubaleka nje ubaleka la. Unitha. La uzomtshela usicela ka printer yakho uzoprinter mase iprinter lapha nokhethe ufuna ukukhela ipetrol. Hayi ngoba nami ngithola Yebo. Yebo ngicunga inamba yakho umbize inamba yakho. Ubizele inamba yami. Yes noma yamshana. Oh ekamshana inamba. Engamsana. Bathi inamba yakho ithini? 065. Uthi ngimbuka umshana. Nguye lo okhuluma naye. Mama ukuvezela ilokhuzi. Manje phela. Uthi mina ngilungisa inani? Mshana ngidinga i-bank statement yakho ne-payslip, ne-ID ne-license. Unakho ngithi? Ya nginakho. Okay mshana biza phi inamba yakho uzokufonela sixoxe. 065 55 06 555 ne once 06 555 okay 3222 222 1 igcineni 1 igcineni kethi ngifake la ubothi iyavela ku WhatsApp mangi ku WhatsApp akuzosila ama documents ya cause khona umunye usisi benginaye la owase Israel naye dayisa imoto but just ukuthi umuntu nje ungatholakali kalula wakuphi wase Israel and ngizokuphathana nama customer cause la singabangani ne sisebenza sonke abawu2 bakhona mshana ubhala iprofile yakho umuntu ogqoka into red yeah okay ngithe hey ke kuba igama lakho Simangaliso yeah uzongizindela nini ama documents akho like i-3 months bank statement ne konke nje yeah yini mele ngisi uzongiselela nini akukho kumele usetify man wait for mana qala kwenza istipe simple ama ngithatha i-paste cause ama paste la ayangibhida yabo ahlukene yabo mele ngicheck ya this man
Ngifuna ngo-April, eyango-May, eyango-June, ama-payslip awu-3. Yabo wena mshana ngifuna ukudayisela i-item.